Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la subscribe kwi-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Kwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni engalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela kanje kuyigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uKoketso Sadeke, endaweni ke yaseSoshanguve ePretoria. Kuthiwa-ke kulamasonto edlule uxabane nesoka lakhe wagcina-ke eselijela ukuthi-ke akasalifuni bahlukana kanjalo. Ngebhadi-ke usisi kuthiwa-ke bekuney'ngubo zakhe ebeyihlala-ke endlini yesoka, nekuthiwa-ke uzamile ukuthi-ke ayilande isoka lafike lamgwaza washona. Kubikwa ukuthi-ke isoka lakhe njengamanje liboshiwe lizovela ngomsombuluko enkantolo. Lesigameko senzeka laphaya endaweni yaseSoshanguve ePretoria. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ukomente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini uphawula kwakho engalolu daba. Ku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba esematheni usuku nosuku ahlangabezane kwivideo elandelayo.